Lapha ngiyokhuluma no Dr Mnguni lapha eMthalume la ubheka lapha ePort Shepstone kodwa kulamalanga sozoba nendawo futhi lapha eGoli bazomthola endaweni yaseSoweto. So uDr Mnguni ke wenza lezi zadume ngazo ke uyabonakala ke inkundleni zokuxhumana lapha ku YouTube bambonile abantu akhulumisa amadoda indoda nje eyaziwayo ukuthi inamadoda akhuluma ke imikhovi yakhe iyakhuluma imikhovi yakhe iyabonakala. So kusho ukuthi ke uDr Mnguni akasebenzi ngezitori futhi uDr Mnguni akasebenzi ngento engabonakala. So mawufika uDr Mnguni into zakhe zonke usibamba uyazibona zibonakala practical. Futhi udokotela ubuye endlule lapho uphethe nezinye izinto ngoba uphinda siza amadoda ngekwezimbiza aphinda siza omama labanesilumo uphinda futhi abuye udokotela asize wonke umuntu okuthiwa akaba ethola ingane udokotela uyafika amelekelela ethola ingane aqhubeka abe nomndeni wakhe. So udokotela ke lezi zinto zonke lezi ubuye udokotela abambisa amadoda anenduku emfishane bayazi abanye abantu ukuthi indalo ke akusiwe umuntu osidalayo uthola ukuthi impilo induku yakhe imfisha abanye uzumangala ukuthi awu induku yalendoda yayimfisha kangaka yangabonakala ubathi uyayibheka uthola ukuthi indoda seyisaba nokukhumula phambi komndeni wayo ngoba kusabonakala umama kusabonakala ubaba. Akunankinga ke udokotela usowunayo isolution lapho khona into ayitholile yokukhulisa induku. Lokusho ukuthi uma unenkinga ukuthi induku yakho ayiqini kahle noma kanjani udokotela uyakusiza. Futhi uma unenduku yakho uthi imfishane noma kanjani udokotela uyakusiza. Futhi nangabe futhi kubonakala ukuthi mhlambi iyaqina kodwa ke usheshe ufike la uyakhona futhi udokotela uyakusiza. So kuphethe lezo zinto kodwa ngisezosichaza ke lezo zinto kahle ngakunye ukuthi udokotela uqala kanjani bese kuba nabantu abathi no mina dokotela ngiyathandaza ngumuntu wasesontweni angifuni ukuthwala so ngifuna ukunikeze into yenhlanhla nje into ezongiphilisa ungangiyise ekuthwaleni ngoba lento yesithwalo ngizwa bathi yenzani ukuthi okay udokotela unayo into la ekhaya engayona into esethwalo kodwa into ebonakala ingathi isethwalo ngoba iphakamisa inhlanhla njengomuntu othwele but usungakethwalo ngoba ayinamgomo ayinayo into yenzayo uthi okay after uwenzile uzowenza lokho uyakwenza nje kudokotela ungaphindi wende lutho futhi akukho uphinde ukushise noma impepho akukho futhi mhlambe uhlaba inkukhu akukho futhi ukuthi mhlambe uzofika ekhaya uphahle ukhulume nedlozi kunento yokuthiwa uhlanga lwemali la ekhaya uhlanga lwemali siyakuqaba but ubona uma sikuqabile ku7 days umehluko uyawubona sikugabele nje inhlanhla ukuthi into zakho sidonseke uma unohlanga lwemali ke uma ushadile angeke indoda ikushiye ngoba unohlanga lwemali uhlanga lwemali why dokotela lungenze ukuthi indoda ingangishiyi no uhlanga lwemali ukwenza ukuthi uthandeke luphinde lo attract imali le ndoda 1 izokuthanda futhi uhlanga lwemali le ndoda 2 izokunikeza imali. Ngicabanga ukuthi uma ungibukele uyayizwa into engisho ukuthi uzothandeka uma unohlanga lomali. Kwesibili futhi bazokupha imali. Lokusho ukuthi lo mshado lo guaranteed udokotela sowuvele uprotectile udokotela sowuvele ubambile lo mshado because uma umshado eminingi ibulewe ukuthi ayikho imali emakhaya. Umshado eminingi ibulewe ukuthi abathandani labantu ababili. Lokusho ukuthi uma kunothando kunemali umshado sevele sowuvikele wena osemshadweni into zakho sibheke phansi mabheketwana uyazibona ukuthi hayi into zala ekhaya indoda njalo ibuye iqinile ngoba inamali umfazi ubuye umfazi nendoda balala ikapa akusekho mnandi embhedeni ngoba ayikho imali ekhaya thatha uhlanga lwemali akusiso sethwalo kuyakusiza lokho ukuthi uphile peaceful but uyakhona ke esontweni igama lika Jesu uyakhona ukulibiza uyakhona futhi ukuhamba nezinye indawo alinankinga akuyona into ephuphayo akuyona into ephelayo uyahlala nje nohlanga lwemali emzimbeni still uqhubeke ube right sendluleke bathi abanye no dokotela thina siyile inyangeni saqaba safakwa lezi zinto zenhlanhla mara into ibonakala ngathi angeneli ngale mali engitholayo ngifuna mina into dokotela engizothi